Umuntu. Ah, eyi, ekugcineni sithando sami. Andikho right ketana. Umtshebe undigadile zonke ezi ntsuku and ngoku andiboni uba ndisazokwazi uba ndikubone. Hawu. Kanjani manje? Ewe kaloku since wasibhaqa sindawonye ngalaa mini and ke wasibhaqa sincamisana ngeke ndikwazi even uphika ke because wasibhaqa mos. Hayi, yabona-ke ngalapho-ke ayi nami angimsoli. Nokube bekuyimina nami bengizodina. Manje awusho-ke angeke uze ukwazi nje ungibona noma kancane. Kaloku uzondibona. Angingajabula kakhulu ayikho inkinga musho kanjalo. Noma kungenzekanga ayikho inkinga ngizokwazi ukuthi ngilinde. Ngeke ingenzeki mos namhlanje uzondibona. Qha into nayo ke ndicela uba singadibaneli kulaa ndawo siqhela udibanela kuyo. Sidibane phaa esitolo because ngoku uNtshebe uyayazi mos laa ndawo. Okay, ndicela uze ugade ifowuni ke. Ndicela ugade ifowuni. Ndizokufowunela ngoku. Hayi khululeka vele yami mina ifoni ihlezi isekhukhwini lokho engezwa nje kuthiwa umakhalekhukhwini angihlukani naye. Awufuna amancoka nini wena? Ave sendikukhumbula shame. I can't wait to see you, comedian lam. Okay, bye. Got your phone. Awuke ayi lwashintsha usuku lami ke manje. Into engiyimunca. Yo yo yo. Engadla mina hey. Hey bese siside isikhathi yezwa. Iwangizama lo muntu ibu. Shamazingi. Ngeke. Kumele ngibambe le ndoda.